Sikubingelele sikwamukele indabeni zehora lokuqala emini sibingelele nakuwe osibuka ohlelweni letholusha lezokusakaza iDTT lezi ndaba nizethulela usakhiwo ngokusokhela nazi ezinohlonze emini nje. Umuntu wakhona wayephethe isibhamu esandleni esikhombe ngesibhamu efaka isigqoko enamadread. Ufakazi omusha ecaleni lokubulawa kaSenzo Meyiwa uTumelo Madlala umile kwelokuthi umphefumulo kaMeyiwa waphuma ngesandla semgulukude eyagasele ekhaya lentombi yakhe okhela ikhumalo eFostorus eMpumalanga yeGoli. Kushona umuntu oyedwa namhlanje kwaboshwa abangama-27 eKapa njengoba siqhubeka isiteleka sabashayeli bamatekisi kuleli dolobha. Ufakazi omusha ecaleni lokubulawa kaSenzo Meyiwa ehlele enkantolo ephakeme esePitoli umile kwelokuthi umphefumulo kaMeyiwa waphuma ngesandla semgulukude eyagasele ekhaya lentombi ukhela ikhumalo eFostorus eMpumalanga yeGoli. uMadlala ongumngani kaMeyiwa uthi isisulu sadubuleka ngesikhathi sixakasana nokuthiwa umsola wesibili amkhombile nasenkantolo. uMadlala ngomunye wabantu ababekhona endlini ngesikhathi kudutshula uMeyiwa ngo-2014. uMadlala uthi kwathi behleli bengazelele babona ngumlisa esemi phambi kwabo ehlome ngesibhamu wabakhomba ngaso ebafuna imali noma khalikhukhwini. Umuntu wakhona wayephethe isibhamu esandleni esikhombe ngesibhamu efaka isigqoko enamadread nje. Into afika wafika wafuna amafoni nemali enamehlo nje. Emva kwalokho longwethwala waxhumela kulomsolwa kwabe sekusuka isidumo bonke sebezama ukulwisana nalowo abathi umsolwa owangena endlini. So emva kwalokho kwasukuma wonke ngimfana ukuthi nje benza lento nje ngokukhulu ukusheshsha kwasukuma wonke umuntu endlini. Nje sekunalokuphushana la endlini sekusukunyiwe la mina angisukumanga ngaya same time le ubona labantu bephushana la. So that's why mangicalaza ukuthi nje bengena la kule camera leli sengibona lo mude ke wesibili lo befake i-O4 efake i-jacket ehood. Ilapho ke uSenzo Meyiwa owabe engunozinto bafana azithola khona esebambene ngezihluthu nomsolwa wesibili okuthiwa wathushuka esikhaleni besabhekene nomsolwa wokuqala. Then uSenzo wayekhathi pushelwa against uDonga bembamba isandla saka right. Nilo. Hello, can you stand up? Yeah, so wayebambe lo. Yeah. Yes, because that's the very. Yeah, ukuyilo. Kuwo ke lo mnyama wezwa seqhuma isibhamu wabalekela kwelinye lamagumbi okulala. Thereafter, there was a gunshot that went off. And this pump like on a sacrifice and Valamadle because in the Yakuna la Pinani, Nani Gu, Nala Guni, the Amatina draw and Alani free spaces none just like Sentagani, or Kumis Pam then Nabalang in the bedroom. Uphuma kwakhe wabona uMeyiwa eselele phansi. Mang Puma, ni Puma. Ngiyabona wonke umuntu manje ngazuthi usemangele nje in mangithi ngiyaqhamuka uSenzo ulele edaningi ulele ungathi ungene ngale side ngathi becasha ulele between usofa ne-stand ungene nje kanje. Emva kwalokho iye yagoqa inkantolo ngenxa ukuthi uMadlala obesehluleka kubamba izinyembezi manje sekuyaqhubeka ukuqulwa kwicala. Amaphoyisa omkhandlo edolobha eKapa kanye nophiko lwe-SABC ayaqhubeka nokuqapha isimo njengoba kuqhubeka isiteleka samatekisi eWestern Cape. Ekuseni namhlanje kube nezehlakalo ezihambisana nodlame nolapho kushona khona umuntu oyedwa kwaphinde kwathungelwa ngomlilo namabhasi enkampani eGolden Arrow. Abagibeli abasebenzisa amabhasi kanye namatekisi bathwele kanzima. I have just finished a briefing with the South African Police Service and all our district commissioners as well. I can confirm that as of this morning, 4 buses were torched. Also, a number of City of Cape Town vehicles were torched, including private vehicles. I'm also able to confirm that we've already seen 68 arrests that have been made in this regard, but 143 criminal cases have also been registered. We are appealing to citizens and to residents to bear with the authorities so we can also verify the information that is being shared. We have seen a number of fake news also emanating from WhatsApp groups and from Facebook, and we are dealing with it. There is deployments on the ground. I have earlier this morning already confirmed that we have 1,500 deployed members that is across the South African Police Service, including public order policing, metro police and law enforcement and traffic, in
order to monitor strategic hotspots. So we are all wanting to ensure that there is rest, that there is stability in our areas, and that all these sporadic incidences that are occurring is dealt with speedily. Izakhamuzi zasemjondolo yasezamimpilo eRivali eGoli zithi sekuba nozinzo kuleya ndawo emva kokutshalwa kwamaphoyisa. Lokhu kulandela isigameko sokutholakala kwezidumbe ezinhlanu okukholakala ukuthi ngezabamba izimayini ngokungemthetho. Engamashumi ayisikhombisa imijondolo engenabanikazi ecekelwe phansi okusolakala ukuthi ibiyizidleke zokuqhuba imisebenzi yozamazama. Ngempela sonto esibuya kuyo obhekele ezokuphepha komphakathi eGoli, udokotela umgcini Chwako ekanye namaphoyisa omkhandlu dolobha iGoli bavakashele ezindaweni okudlange kuzo lomshikashika. Izakhamuzi zasezamimpilo zithi nakuba ukutshalwa kwamaphoyisa kuthela izithelo ezingatheni, kepha zinethemba lokuthi lo mkhankaso angeke ube yinto yesikhashana. Amehluko siyawubona kodwa besicela lidinge ababulali ngoba sesithwele nzima ngabo. Ngabo 5 bofanele usokwendlini iKhalisbhanga. Ngoku mangibheka ngendlela enenza ngayo la emkhukhwini kuzathuleka sakhona ukuhamba ngabo 7. Ikhansela lendawo lithi isixazululo salenkinga ukuthuthwa kwezakhamuzi zasemijondolo ziyiswe kwezinye izindawo. Our long-term solution is that human settlement must come in and move those people who are qualifying to have RDPs. Lo mkhankaso ube usubhekisa amabombo eMatholesville nalapho amaphoyisa omkhandlu dolobha ebophe ozamazama ababili abeseshaqana isibhamu esisodwa. So when we came in, they actually fired shots at us. And then we fired shots at them and then we chased them up. We went inside behind the shacks. And this is no one has ever actually gone behind there because everyone is very scared because that's where there's guns and all of that. Uchwako uthi kuzosungulwa uphiko olushasha lwamaphoyisa kamasipala oluzobhekana ngqo nokumbiwa kwezimayini ngokungemthetho. Ungqongqoshe wezogesi udokotela uHosien Tsuramukhupa uthi uhulumeni usasigcinile isethembisa senza mayelana nohlelo lwamandla ezogesi. uRamukhupa wazisa ngokwenzekile masonto onke mayelana ngesimo sikazwelonke kanye nenkinga yogesi ePitoli. Uthi umnyango wakhe usuwenze umsebenzi ongaphezulu kwamaphesenti angama-50. Ngokusho kaNgqongqoshe wezogesi, umthamo wogesi okhona kuleli ulinganisele emaphesenti angama-60. Uthi ukucishwa okuhleliwe kumi ku-2,888 megawatts nathe ama-megawatts angama-300 esibalweni besiqaguliwe kulobusika. UNgqongqoshe-ke uthi bazama ngazo zonke izindlela ukuqinisekisa ukuthi kunezinga logesi elanele. In the past week, we also had a cold spell. It averaged about 30,633 megawatts. And of course, we're able to maintain a combination of stage 1, stage 3 for most part of the week. And that is largely in part as a result of the work that we are doing to make the capacity available to bring down the degree and the rate at which these units are failing. And of course, just toning down a bit on planned outages so that we have a maximum amount of generation capacity available. UNgqongqoshe uthi ukwehluleka okulungisa kwamaziko akwa-Eskom ngesikhathi esifanele kufanele kubhekisiswe. Outage slips means that we make the promise to return the units on a particular date and we fail to meet our own promise. A function of planning, the team is doing everything possible to improve that area. Much early, around May, April, this number was sitting at about 2,900 megawatts. UNgqongqoshe uthela kuleli thola ama-megawatts angu-400 amandla eMozambique. Ngonhlangulana uhulumeni wathatha isinqumo sokuthi i-Eskom kufanele ithenge amandla komakhelwane afana neBotswana kanye neZambia. I-Eskom ithi namhlanje kuqala isigaba sesithathu sohlelo lokucisha konga ugesi bese sehliselwe esigabeni sokuqala bese sikhushulwa ke ngehora lesine kuze kube ikusasa. Unobhala jikelele we-SACP uSoli Mapayila usesole kakhulu ubuholi be-ANC ngokuthi ivalela ngaphandle inhlaka zamadlela ndawonye okuyikhosathu kanye ne-SACP ezinqumweni ezisemqoka ezithathwa uhulumeni wenhlangano ebusayo. Ubekhuluma embuthanweni wemakhomanisi eMarikana eNorthwest njengoba iqembu belibungaza iminyaka yalo eyikhulu nambili lasungulwa.
Amakhomanisi asebenzise lo mbungazo wokuhlanganisa kwawo ikhulu nambili leminyaka ukuqhakambisa ukukhathazeka kwawo ngeenqumo ezithathwa yi-ANC ngaphandle kokuxhumana namadlela ndawonye. COSATU is complaining it is left out from this engagement. We have been left out from this engagement. What is the engagement about? Energy security, logistics in the country. The core of South Africa's economy is being debated by a government with capital without the involvement of its allies. Usihlalo we-ANC obethamele lo mbungazo we-SABC ukhuthaze kakhulu isimo sobumbano kumbimbi lwamadlela ndawonye ikakhulukazi njengoba kubhekwe okhethweni lwangonyaka ozayo. We need our unity. I don't know if people notice this. Apartheid parties and Bandustan parties are regrouping, and they have only one objective: to remove the ANC from power. I-SABC ikhwele yadilika ebuholini obusanda kukhethwa bophiko lwentsha lwe-ANC. Comrades, we'll have to rethink and talk differently as the alliance. Our leaders are not to be hanged on the wall, to be attacked by every Tom, Dick and Harry, irrespective of the position that we want. Amakhomanisi enze isiphakamiso esibhekiswe kuhulumeni ngokuthi asheshise uhlelo lokunxeshezelwa kwemindeni yezisebenzi zasemayini ezabulawa ngelanga lesibhicongo saseMarikana. Mbukeli sathi qhu eyitolo kanti masibuya sokuphathela udaba oluthi all I'm asking for is please put those kids where they belong, in the rightful place, which I feel prison is the rightful place for them. Ufuna ubulungiswa umndeni wakwaNdlovu ngemva kokushona kwendodana yawo eneminyaka eyi-15. Lo mndeni usola ukuthi ukushona kwakhe kudalwe ukuhlukunyezwa esikoleni. Mbukeli sikubingelele sikwamukela uma ngabe usanda ngena odabeni oluhambe phambili besibike ukuthi ufakazi omusha ecaleni lokubulawa kaSenzo Meyiwa uTumelo Madlala umile kwelokuthi umphefumulo kaMeyiwa waphuma ngesandla semgulukude yagasela ekhaya lentombi uKelly Khumalo eFosloras empumalanga yeGoli. Bukela sikukhumbuza ukuthi lezi indaba zikhona na ku YouTube ngena kuyona uzicinge ngamagama athi SABC izindaba na kanjani uzozithola. Lihlehliselwe umhlazi 15 kwephezulu icala elibhekene nabalisa abayisithupha abasolwa ngokubulala uBabita Deokaran enkantolo ephakeme yaseGoli. Ummeli womsolwa woyedwa ubengekho enkantolo kanye nokuvumela ke ukuba kuphothule uxazulula ezinye izinto. uDeokaran wadutshulwa wabulawa ngaphandle kwasekhaya lakhe eWinchester Hills eningizimu yeGoli ngoNcwaba wango-2021. Sehlehliswe izikhathi eziningana ngenxa yendaba zokuphatha sekuyiminyaka emibili uDeokaran abulawa. Wayesikhulu esiphezulu eminyangweni wezezimali eminyangweni wezempilo eGauteng ngesikhathi ebulawa wahlaba umkhosi ngokukhokhwa kwemali engu-850 million rand ezinkampanini ezahlukene. Laba besilisa abayisithupha abasolwa ngokumbulala babhekene namacala okubulala, ukuzama ukubulala, ukuhlela itulo lokubulala, ukuba nesibhamu esingekho emthethweni kanye nezinhlamvu. Umndeni wakhe kanye nenhlangano yomphakathi bayaqhubeka nokufuna ubulungiswa. Umndeni wakwaNdlovu ufuna impendulo ngokushona kwendodana yabo uBrian. Lo mfana obeneminyaka eyi-15 ubudala obengumfundi waseQueen High ukukholakala ukuthi ubeyisisulu sokuhlukunyezwa abanye abafundi nokusolakala ukuthi yikho okuholele ekushoneni kwakhe. Lo mndeni usashaqekile kulandela inhlekelele eyenzeke ngendodana yawo. Kwakungosuku olufana nezinye izinsuku mhla zingama-31 kuNtulikazi ngesikhathi uBrian ebuya esikoleni. Wayebukeka ngendlela ejwayelekile emndenini wakhe ngaphambi kokuba avakashele umngani wakhe uSimba. He told Simba he had a horrible day at school to an extent that he was pushed against the wall in the bathroom and forced to drink poison. Esebuya kamakhelwane uBrian wayesebukeka ebuthaka ejuluka econza wacela ubisi kumama wakhe njengoba ebekhala ngokuthi uyasha emqaleni. Lokhu kulandela ukuthi ephuziswe ushevu esikoleni. Umndeni wakhe wazama ukumphuthumisa esibhedlela kodwa imizamo yawo yokumhlenga ayizange iphumelele njengoba afika esibhedlela esethule.
Umndeni wakwaNdlovu uthi ufuna ubulungiswa. He used to tell me, Mama, I want to be the next Siya Kolisi. Mama, I want to take care of you because of my rugby that I'm doing at school. But all that now is shattered. All because of evil kids, undisciplined kids. So all I'm asking for is please put those kids where they belong, in the rightful place, which I feel prison is the rightful place for them. Kusenjalo umnyango wezemfundo eGauteng uthi isigameko sokushona sika Brian sisaphenywa. Was he given poison? Did he commit suicide? We don't know, because there's also high cases of learners committing suicide of late across. And this is one of the issues that we are dealing with in our school, mental health. Izakhamuzi zifuna ke umphathi wesiteshi samaphoyisa eFentersburg eFree State ashiye phansi ihhovisi ngenxa yensolo zokusebenzisa isihluku kanye nokucwasa ngokubuhlanga. Amalungu omphakathi kanye namalungu amaqembu ezombusazwe athukuthele agane unwabu ngemuva kwevideo esabalele ezinkundleni zokuxhumana asola umphathi wesiteshi ngokucwasa ngokubuhlanga. We came here after having heard or been briefed by a suspected murder, a farm murder that happened around here in Fendersburg. So, and then we heard that the suspect he was going to bury the person that is being murdered. We are sick and tired of the conduct here at the station commissioner. There is no effective policy within the community of Fendersburg. Owesilisa wahilizisana naye ngesikhathi ubika icala lokubulala kanye nokuyocela amaphoyisa ukuthi angenelele. Amalungu omphakathi afuna umphathi wesiteshi samaphoyisa asuswe esikhundleni sakhe. Ngokusho kwawo amalungu omphakathi athi lesi simo sesenzeke isikhathi eside. What is embarrassing is that the station commissioner, as the upper structure of SABC, who needs to serve with pride and dignity, only serve certain part of the location. Uphiko liphenya ukuziphatha kwamaphoyisa iIPD luyaphenya. Amakholwa ebandla lamaNazarite lasebuhleni acele ukuba nokuthula ehostela kwaMasha enyakatho yeTheku. Umholi webandla uMduduzi Shembe ubambe inkonzo kuleli hostela ehanjelwe inkulungwane zabantu kanye nabaholi bendabuko. Leli hostela laziwa kakhulu ngobugebengu kanye nodlame. Leli hostela la kwaMashu lingelinye lamahostela adume kambi futhi elinesibalo esiphezulu sokubulala esifundazweni. Ukubulala nokudubulana sekuyinto yansuku zonke kule ndawo. Lokhu sekushiye izakhamuzi eziningi zesabela impilo yazo. Amakhosi asanda kuba nembizo kule ndawo ngenhloso yokuqeda lesi sihlava. Muva nje amaphoyisa athole umshini wokukhiqiza izinhlamvu obiza imali engaphezulu kwesigidi samarandi kuleli hostela. Kukholakala ukuthi umsolwa ubehlinzeka izigebengu ngezinhlamvu okubalwa kuzo nalabo ababamba izimoto zemali. Ngenyanga edlule kwadutshulwa onogada ababili kuleli hostela. Ngisaphinda amazwe engawasho eqaleni ukuthi kusala intandane kuze kwakheke igebengu ngeke zakheke ezweni. Ngakho mazulu amahle ngithi asihlale phansi makholo ongabona ngasolinye asihlale phansi silungisane ngoba ukuxabana nokuphambana insila yasemhlabeni. Ibandla lamaNazarete asebuhleni ahlangane lapha ukuze akhulekele leli hostela. Umkhuleko ubuholwa unyazi uMduduzi Shembe. Kuye bese ngathi izinto yasemakhaya. Mabusa uzibuza ukuthi iNazarete lona ke lilwazi izinto phela ba iyamanazisa wangena empini zasemakhaya nasempini zepolitiki akawangeni. Kodwa manje kuthiwa nabo sebulawa futhi nabo. Amaphoyisa esifundazweni athi kudingeka izindlela ezahlukene ukulwa nobugebengu kule ndawo. We came with them chiefs or amakhosi earlier in the year and we've seen positive change at the hostel. Abahlali baleli hostela basanethemba lokuthi sisazotholakala isisombululo sokuqeda ukubulawa kwabantu yize isimo simanzonzo. Ngingunonhlakanipho Magwaza ezindabeni zeSABC kwaMashu. Uyaqhubeka umsebenzi okuthola umuntu ozongena ehhovisi likamvikelo omphakathi uma kuqala umfumfu.
ihhovisi likamvikelo womphakathi iParliament bese kuba inkantolo yomthethosisekelo yizona indawo ezisabhekisiswa njengoba kuyiyona ndlela elandelayo uma kwenziwa uphenyo lamacala amakhulu elinye lamacala amakhulu abhekisiswa kungenkathi loya ngumvikelo womphakathi uSolwazi Thuli Madonsela khipha umbiko ngenkandla Nkandla Even if you tell them the Nkandla report is being processed, is going to come. I mean, 3 investigations have been made. Kwazanya ukuphikisana nalokho kodwa izinkantolo zazingaboni kanjalo. The National Treasury must determine the reasonable costs of those measures implemented by the Department of Public Works. Oyibamba lomvikelo womphakathi Advocate Kholeka Gcaleka umthole emsulwa kanti umbiko wakhe uGcaleka ubhekisiswa iATM enkantolo. As regards to accounting to Parliament, I have said that I'm willing, prepared and able to subject myself to all manner of investigations. Uhlelo lokuqoka umvikelo womphakathi omusha lisabhekisiswa kanti kuba khona kwegama lika Advocate Kholeka Gcaleka ohlweni lwabazokwenza inhlolo khona yalesi sikhundla sekubekwe amabala. Mbukeli umhlahlo wesimo sezulu uyalandela ngemuva kwekhefu. Mbukeli sisibeka lapho ke indaba zehora lokuqala siyabuya futhi ngehora lesikhombisa sobe sagiya ngalo likaMageba yakosokhela lenkosazana uManzuzu umshazi kaNoshada kaMaqhoboza sale kahle.